umsakazo wakho imvula 98.5 samsana ke nomsakazo wabaqulusi 9.7 FM kanye ke nesamba news. Namhlanje ke sikhona ke la endaweni yaSondini njengalokho ke ukhulumeni wesifundazwe saKwaZulu-Natal nomnyango ke wezemidlalo nobuciko namasiko sola ke sifundazwe kusingathe ke ezemidlalo lo bizwa ukuthi ke KZN Premier Cup la ePrince Mangosuthu Regional Stadium. Njengamanje ke sinomhlonishwa ke ongumeya womkhandlu ke noma nje umasipala wesifunda saseZululand ubaba ke uKhumalo Sinayile eduzo kwababa uKhumalo sikubingelela sikwamukele emsakazweni. Ngiyabingelela nami kakhulu. Mhlonishwa ke umbuzo nje engithanda ukubuza kakhulukazi ke njengomeya omusha kusona isifunda saseZululand uthini nje kuwena ukuba ingxenye yalo mdlalo omkhulukazi ngaphansi kwaSondini? Sihambela phezulu umsakazi njengeZululand. Uzokhumbula ukuthi iminyaka cishe ngoka9 lo udlala iPremier Cup ibingakazi liwele uthukela ngokuqala ukuthi iPremier Cup yaKwaZulu-Natal iwele uthukela. Kodwa futhi thema iwele uthukela okukhulu kakhulu yangena lapha kimi eZululand ngayimukela ngezandla ezimhlophe. So ke sihambela phezulu sijabule kakhulu. So ke njengo meya ke okamasipala wesifunda eZululand thini kuwena ikakhulukazi na ubona imidlalo njengalena ifikile kusona isifunda lesaZululand ziyazeqa ezinye izifunda ikuphi lokho ukubona ngempela kuzoba nomthelela omkhulu kakhulukazi ngaphansi kwesifunda osola? Uma uzobheka udaba lomabhizinisi uyabona nje ama-B&B amahhotela agcwele azikho indawo zokulala la osomabhizinisi abancane abadayisayo bayasebenza impela namhlanje. So umnotho kimi okukhulu ukungena komnotho eZululand ngoba njengoba wazi umsakazi ukuthi imisebenzi ayikho abantu bahleze emakhaya basebenzi bayahlupheka. So kuma ke kunegidigidi elikhulu kangaka lemidlalo ebaluleke kangaka. So ke kakhulu into yokuqala sibheka amathuba emisebenzi ingakho nje uma besihleli kwi-plenary meetings besibheka ukuthi bazozuzana abantu bendawo akungabibikho izinto ezisuka kwezinye indawo kwamanye ama-district zize la akube ukuthi yilokho ngempela thina eZululand esingabanga nakho bese sithi hayi sekungaphunyelwa ke ngaphandle. So izinto eziningi ngeza khona lapha eZululand. So ke lokho nje kusho ukuhlomla. Kodwa futhi okwesibili njengoba ubona abantu abasha begcwele la bazobuka ibhola liyabaheha nabo ngoba bayadlala nabo. Kuleli sonto ledlule nje bengikhipha amajezi ngisupporta kuona wonke ama-club adlalayo. So siyabakhuthaza bayadlala nabo emuva. Kodwa namhlanje bazobuka ama-club abahlali bewezwa emsakazweni koma-TV bawabuka mahhala namhlanje. Kwalokho nje kungumhlomlo kukodwa kubantu abasha bakithi. Uyena ke umhlonishwa ke ongumeya kamasipala wesifunda saseZululand ubaba uKhumalo osijoyinekile namhlanje njengoba ke sila Olundi njengoba qhubeka kwemidlalo ke lena ke yePremier Cup ngalo ke usuku lwa namhlanje. So ke emhlonishwa sengiphambi ukudedele ngizwile nje ubalelo ukuthi ke lemidlalo izothuthukisa kakhulu umnotho wendawo ubala ke abantu abadayisayo ubala abadlali kakhulukazi. Mhlawumbe ke imapha amanye ama-programs enizowenza nina ikakhulukazi njengomasipala weZululand ukuthi nikhuthaze abantu abasha. Siyabona ukuthi nje abantu bedayisa nje abanye badinga ukuthi bathole ulwazi olunzulu ukuthi amabhizinisi abo bakhulisa kanjani kunabadlali abadlalayo ukuthi bathole ulwazi olunzulu ukuthi bakwazi nabo ukuthi bagcine sebethuthukile bekule level yalabadlali abakhona. Kuphi niya njengomkhandlu waseZululand enizokwenza? Kubili uzokhumbula umsakazi ukuthi sibe nohlelo esilibiza ngokuthi ama-mayoral cups la khona eqala phansi emahhodini ikhuphuke izizofika ku-district. Uma isuka ku-district ibuyele ku-province. Uma isiya ku-province ibizwa ngama-Salga Games. Okokuqala esesiqalile uhlelo lwakho ukuthi siwenze. Kodwa futhi ke la eZululand sinohlelo esiyaye silwenze njalo ngonyaka esizokwenza esilibiza ngokuthi Prince Mangosuthu Legacy Cup. Leyo mdlalo isabuya siyayisilande kama-club aku-PSL. Kodwa ke kulokhu kuzothi ukushintsha kancane ngoba kunama-club kune-club engene kuMutsipe okuyi-Ulundi United kune-club injampela yakwaNongoma. So ke lawo ma-club sizowelekelela ekuthenini nawo azizwe eyingxenye yaseZululand. So ke uma sesiqala lemidlalo esoyidlala ngoSeptember nawo azobe yingxenye. Kodwa ke sizophuma ke
emsakazi sizohambela onke amadolobha aseZululand ukumaketha lemidlalo ngoba sifuna ngalemidlalo sigcwala istadium lesi sizokwenza sure ukuthi ayikho imedia esingeze ukungena kuyo ekuthenini siwumaketha kanjani lemidlalo nakini sofika sizocela ukuba nisiphelekezele ngegagasi lemilomoya ukuba sifinyelele kuzo zonke indawo la nifinyelela khona ukuthi hayibo imbizi yobizwa ngothi eZululand kuso lesi stadium sika Prince Mangosuthu regional stadium. So dolopha ke umbuzo nje ogcina ke elakho nje ongathanda ukudlulisa kakhulukazi kubahlali bala eZululand njengomeya omusha kuphi nje lokhu ngempela obathembisa khona ukuthi cha nakho njengoba bukhumalo izokwenza nakho kuzokwenzeka ukuzothuthukisa isifunda seZululand ngoba wazi emsakazi ukuthi thina njengomkhandlu wesifunda umsebenzi siwunikeziwe umthetho sisekelo ukuba siphakela abantu amanzi sibanikeze izindlu zangasese so ke sibizile namanje siyakwenza ikontrakt zisemasayithini kuyasetshenzwa eMaqhubusini kuyasetshenzwa eLundi kuyasetshenzwa kwaNongoma kanjalo naseDumbe so kufakwa njalo wona amapayipi atshalelwa ukuthi amanzi akwazi ukufinyelela kubantu ahlanzekile kodwa ke msakazi ngifuna ukukhumbuza ukuthi nakuba umsebenzi wethu kungamanzi nama-toilet kodwa asikwazi ukungasondeli ekuthenini abantu senze njani ukuthi bacoshwe ngamathuba emisebenzi senze njani ukungena ku-entertainment ezemidlalo kuyaculwa idrama siyangena ezolimo siyangena kuzo njengoba nje kule viki edlule kade sikhipha amabhele njengoba ushimlilo nje so kuyona yonke into ethinta umuntu isakhamuzi saseZululand sifisa ukufinyelela kuye naye athi ngiyisakhamuzi saseZululand noma ngabe nginawo amanzi nama-toilet kodwa kukhona engicoshayo so ke sinazo-ke inhlelo ezokwenza lokho ukuya nje phambili soba nokhisimuzi wogogo ngoDisemba khisimuzi wey'ngane sibuyele impela emgqeni iZululand inyathela ngolunye unyawo kulo nyaka futhi nje babamashobana ngendlela engikwazi ukugijima ngayo nje futhi ukugijima kaphili akusoze kwaphela as long masisaphefumula sizogijima uma umnotho wethu la ungakafiki esimene esikahle sofela endleleni asifaka kakhulu ke isikhathi sakho kemhlonishwa sithemba ukuthi ke sophinde sihlangane futhi kweminye ke imicimbi enizobe nihlelile kakhulukazi njengomasipala wesifunda saseZululand sizodibana kodwa nani ke nginifisela ukuthi nithuthuke kakhulu kulesi simo samanje izwe liphila ngegagasi so kumani ikhona la njoba nje ngila sengikwelinye izwe njoba ngila so ke ngiyanifisela ukuthi sengathi ngaya phambili sibambisane ngoba sizophumelela ngani asifaka kakhulu isikhathi sakho mhlonishwa. Thank you.